Pastor Winning. Kodwa-ke inamba wena isenza ngoba i-member noma uyanikela kwi-channel. Uma ukuthi awuyona i-member futhi awuyena umuntu oyeseka i-channel, then isidingo sokusensa inamba sikho. Sikho. Au WhatsApp ngifonela. From Monday to Friday from 9 to 5 kuphela. Mimi uthi unjani pastor, igama lami ngumimi, ngicela ukubuza ukuthi utshoni ukuphupha bese-ke igusha eliphekiwe. Ngiyabonga. Igusha angilazi ngesingisi. Igusha kunegusha lensimu, kube negusha lesiganga, futhi igusha lasendle negusha lasengadini elimile ensimini elimile engadini. Kodwa amabili ama-characteristics akhona ayafana ngoba lonke liyanafuzela uma uliphekile. Liba nento ujuice nje lijwile bo. Limnandi ngoba lidlayo. Kakhulu kulithanda abantu abangamaswati igusha. Yes, namaZulu, few Zulu people. Maybe nabanye rona. Kodwa-ke liwumfino igusha. One, so ngokujwayele uma uphupha igusha uphawu oluhle uma uliphethe. Ngabe lukuthi noma-ke liphekiwe. Lokusho ukuthi-ke ngenzeka uzoba nenhlanhla, uzoba nenhlalakahle, uzoba nempilo ehle futhi ende. AmaHubo 104 verse 14 uhlumisela izinkomo utshani nemifino yokusiza umuntu ukuze aveze ukudla emhlabeni. uGenesis 9 verse 3 zonke izilwane eziphilayo ziyakuba ukudla kwenu, ngiyakunika konke kubeke njengemifino ehlaza. Number 2, ngokwesinye isikhathi uma uphupha igusha uphawu uma uliphethe ngabe livuthiwe noma luhlaza kuyafana. Lokhu kusho ukuthi ngenzeka uzothola incebo noma uzothola imali noma uzothola umsebenzi okanye kuzofezeka yini ifiso zakho. uGenesis 1 verse 11 uNkulunkulu wathi-ke umhlaba mawuveze utshani nemifino ethela-ke imbewu. Number 3, kuyenzeka uma uphupha igusha kube uphawu oluhle uma uliphethe livuthiwe noma lihlaza. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi hayi kumele ushintshe ukwenza ngoba-ke unokuvilapha futhi awuwasebenzisa amathuba ngendlela efanele noma wasebenzisa amathuba akhona. Usho ukuthi unokudembesela ey'nhlelweni zakho. Yes, sometimes kwabanye kuyenzeka uma uphupha igusha liphekile kube uphawu olukhomba ukuphuphuma kwesisu. Siyabonga.